Phansi bazalwane. Kuyenzeka ngesinye isikhathi uzizwe uwedwa endleleni. Kuyenzeka ngesinye isikhathi uzizwe ushiyiwe. Oh haleluya. Yena uthembisile wathi akasoze washiya. Haleluya. Uthi kuJoshua ngiza kuba nawe. Njengoba ngaba naye uMoses. Haleluya. Ngiza kuba nawe. Noma nini noma kuphi lapho uya khona. Oh haleluya. Usithembisile wathi uyakuba nathi. Noma suza ukuthi ngathi uwedwa azi ukuthi ukhona. Ngicela sivule amaBhayibheli wethu. Siyabingelela baba kakhulu. Siyabingelela Pastor Mbuyazi. Haleluya. Sovula amaBhayibheli wethu lapha kuJohane. Ngicela nje uzongifundela ngifundele uJohane chapter 1 uverse 1 to 3. Bese engifundela uJames. Haleluya. Incwadi kaJakobe chapter 1 verse 22 kuphela. Haleluya. Johane, yes. Verse number 23. Just verse number 1, 2 and 3. Yes. Hallelujah. Chapter 3. All right. Verse number 1 and verse number 1. Kwakukhona umuntu. No. John chapter 1, Chapter 1 verse number verse number 1. Oh, verse number 1. Ekuqaleni wayekhona uLizwi. ULizwi waye kuNkulunkulu. ULizwi wayenguNkulunkulu. Yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Konke kwavela ngaye. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke okuvelileyo. Hallelujah. Oh hallelujah. Amen. La sifunda khona incwadi kaJohani uma eyiqala usilandisa ngoGenesis. Hallelujah. Uthi ekuqaleni kwakukhona uLizwi. ULizwi wayenguNkulunkulu. ULizwi wayenguNkulunkulu. Hallelujah. Uthi yena lowo wayekhona. Hallelujah ekuqaleni. Uthi konke kwavela ngaye. Uthi ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke. Asitheni kukho konke bazalwane. Kukho konke okwavelayo. Kukho konke okukhona. Oh hallelujah. Konke kwavela ngaye. Konke kwavela ngaye. Oh hallelujah. ULizwi konke kwavela ngaye. Hallelujah. Ukuthi sihamba sikhohle ukuthi konke kwavela ngaye. Konke okuvelileyo kwavela ngoLizwi. Ungubani kani uLizwi? Uthi wayekhona ekuqaleni. Oh hallelujah. Oh hallelujah. uGenesis uthi ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu lomhlaba. Oh hallelujah. Uthi umhlaba wawulihlane elingenalutho. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Wathi makube khona ukukhanya. Oh hallelujah. Wakhuluma uLizwi okhona kuNkulunkulu. Oh hallelujah. Konke kwavela ngaye uLizwi. EkaJakobe chapter 1 uverse 22. Verse number 22. Yibani ngabalenzayo izwi. Ningabi ngabalizwayo kuphela. Nizikhohlisa. Hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Namuhla ukube ngipha isihloko indaba yami bengizothi le change our statement. Hallelujah. Ashintshe ukwenza kwethu. Hallelujah. Ashintshe ukucabanga kwethu. Oh hallelujah. Lithi yibani ngabalizwayo izwi. Ningabi ngabalizwayo kuphela nizikhohlisa. Oh hallelujah. Oh haleluya. Sesishunyayezwe kaningi ningi. Sesilizwe kaningi ningi izwi. Oh haleluya. Nanamhlanje sizolizwa. Oh haleluya. Lithi yena loyo wayekhona kulizwi. Oh haleluya. Lithi konke kwavela ngaye. Lithi ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Oh haleluya. Bese lithi asibaba lizwayo ilizwi likaNkuluNkulu. Singabi ngabalizwa nje. Masibe ngabalizwayo balenze. Ngoba siyazikhohlisa. Uma silizwa singalenzi. Sengathi singashintsha ukuba bakhohlisi. Namhlanje sengathi singasuka ekukhohliseni thina uqobo lwethu. Sibe ngabalizwayo izwi balenze. Oh haleluya. Ngoba uthi izwi lami ngiyalilinda lize lwenze umsebenzi. Haleluya. Njalo uma ngilikhipha libuya nempendulo. Njalo uma ngilikhipha lenza umsebenzi. Haleluya. Oh haleluya. Wakwabonakala kuPeter. Wathi uPeter nguye lo. Bathi abanye no. Simshiye ngaphandle. Kungenzeka isipoki. Lithi besaba kakhulu. Oh haleluya. Wezwakala athi uPeter uma kunguwe Nkosi isho izwi. Oh haleluya. Oh haleluya. Lithi masinyane walisho izwi. Wathi woza. Wabonakala uPeter ehamba phezulu kwamanzi. Ngoba izwi masibe ngaba lizwayo silenze. Oh haleluya. Ngoba kuningi osekusiphuthile. Kuningi esesikulahlekile esekusilahlekele ngenxa yokulizwa sizikhohlisa. Kade sishiya amakhaya ethu. Sishiya amakhaya ethu sizikhohlisa. Size sizokhonza. Sibuyele sinjalo. Sifike silizwe izwi laNkulunkulu. Sibuyele emakhaya. Sibuyele sinjalo. Sihambe siye kumshumayeli siyiduduze sithi yonke into inesikhathi. Kani izwi siyalizwa kuphela. Singalenzi. Siyalizwa kuphela. Lisithokozise singalenzi. Siyalizwa kuphela. Sixoxe ngalo singalenzi. Kunezwi okumele uli-apply. Kunezwi okumele ulenze. Njalo uma suluzwile. Oh haleluya. Oh haleluya. Masibe ngabalizwayo izwi silenze izwi likaNkuluNkulu. Singabe ngabalizwayo kuphela sizikhohlisa. Singabe ngabalizwayo kuphela sizikhohlisa. Nkosi sesizikhohlise kaningi. Sesizikhohlisa isikhathi seside. Kade silindele ama answers kuwe. Kade silindele imangaliso kuwe. Kani silizwa kuphela izwi lakho siyazikhohlisa. From today siyashintsha. From today sizoba ngabalizwayo silenze. Kusukela namhlanje sizoba abalizwayo sili apply. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Sizoba ngabalizwayo silenze izwi laNkulunkulu. Singabi ngabalizwayo kuphela. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Lithi uJesu ngelinye ilanga wabonakala ehla esuka eKapernaum. Wathi uma ehamba ekuseni. Oh haleluya. Oh haleluya. Luka chapter 5 lithi wabona imkhumbi ipakile ngasosebeni lolwandle. Oh haleluya. Oh haleluya. Lithi uma efika ngakhona wagibela emkhunjini kaSimon. Oh haleluya. Oh haleluya. Wathi uma engagibela emkhunjini kaSimon waqala ukubafundisa. Oh haleluya. Wabafundisa izwi. Oh haleluya. Ngoba kuqali namhlanje ukufundiswa izwi. Oh haleluya. Kungenzeka kade ufundiswa izwi. Lithi wabafundisa izwi. Awukhathalekile ukuthi utholakala wenzani. Listen to the word of God. Awukhathalekile ukuthi utholakale udoba. Uma sefikile uthi lalela izwi lakhe. Oh hallelujah. Lithi bahlala phansi bamlalela. Waqala ubafundisa. Oh hallelujah. Lithi wathi eqeda ukubafundisa. Oh hallelujah. Wangababuza ukuthi nibambe inhlanzi engakhi. Oh hallelujah. Wangababuza ukuthi nenzani la ngoba uyabona. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Ngathi ngiyambona egibele emkhunjini. Uma efika emkhunjini abekho fish. Oh hallelujah. Kusekuseni. Oh hallelujah. Ngathi ngiyabona ufika emkhunjini. Uthola amanethi sahlanziwe sagoqiwe kodwa ufish abekho. Oh hallelujah. Uyafundisa izwi noma kunjalo. Izwi liyalalelwa noma amanethi siwagoqile wabeka. Izwi liyalalelwa noma siwawashela ubala amanethi. Bamlalela uJesu. Waqala wafundisa izwi. Balithatha izwi. Balidla izwi. Oh hallelujah, ngoba izwi liyadliwa. Izwi liyalalelwa. Oh hallelujah. Lithi balilalela bamlalela bamlalela. Uma eqeda lapho wathi ehlisana amanetha. Wathi ehlisana amanetha. Wathi ehlisana amanetha. Sengishilo mina izwi engangikhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Izwi uNkulunkulu wadala umhlaba ngalo. Wadala ukukhanya ngalo. Izwi lingakulandela lento edingayo. Izwi likaNkulunkulu uma ungaqala uli-apply right now lingakulandela lezi impendulo edinga kuNkulunkulu. Lithi bathi kahle Jesu, sesikuzwile usifundisa, sesizwile zonke imfundiso zakho Nkosi, sishikile ubusuku bonke njengoba usibona nje kade sidoba, sishikile ubusuku bonke, kodwa ngezwi lakho sizokwenza, kodwa ngezwi lakho sakwehlisa amanethi, kodwa ngezwi lakho. Awu haleluya bazalwane, awu haleluya bazalwane, asike sishintshe ukulalela izwi singalenzi, asike sishintshe ukulalela izwi singale apply. Hayi kusasa, kodwa ngezwi lakho right now siza kwehlisa amanethi, kodwa ngezwi lakho. Oh haleluya, oh haleluya. Thina sinenkinga yokuthi noma sesishunyayeziwe izwi likaNkuluNkulu salizwa singali apply, sihambe siyolixoxa, sambe siyoli-interpreta. Umzwile uthi athi thini izwi lithini, kodwa ngezwi lakho right now sizawehlisa amanethi, ngezwi lakho siza ngezwi kwenziwa something, ngezwi uyaqala wenza something, ngezwi ngaba sinjena bazalwane ukuba njalo izwi likaNkuluNkulu malikhulunywe sihamba siyolenza, singabe ngabalizwayo kuphela siyikhohlisa. We are fooling ourselves, siyayikhohlisa. Awucabangi usugeze kangaka nugezela ukuzoyikhohlisa. Ulizwa njalo izwi laNkuluNkulu kodwa awulenzi. Izwi likaNkuluNkulu lenziwa, liya apply izwi likaNkuluNkulu kuzo zonke izimo, liya apply izwi likaNkuluNkulu. Oh hallelujah, kodwa ngezwi lakho right now siyakwehlisa amanethi. Oh hallelujah, oh hallelujah. Uthi ehlisana amanethi nibambe, ngoba yena uma sekhulumile usuke sakusondezele yonke into. Oh hallelujah, oh hallelujah. Ngezwi lakhe uma selifikile kuwe walizwa, inkinga zakho zisuke seyiphendulekile, sokushoda wena ukuthi uapply izwi, ngoba phela inhlanzi zazingekho lapha abaphose khona amanethi, kodwa ngezwi lakhe zasondela. Ngasikhathi athi abehlisa amanethi. Zaveza sondela zeza lapha bazokwehlisa khona amanethi. Ngoba uma sekusho yena kuyaqaqeka okuboshiwe. Uma sekukhuluma yena kuyasuka konke okukhulunyiwe kwabhekiswa kuwe. Wonke amazwi abhekiswe kuwe from aqhamuka esitheni ayasuswa. Aw haleluya. Aw haleluya. Konke lamabhadi othi unawo ayasuswa. Aw haleluya. Aw haleluya ngoba seshilo yena. Seshilo yena. Haleluya. UMatthew chapter 7 verse 20, 24. Oh haleluya. Matthew 7 chapter 24 kuphela. Yes, Matthew. Verse number 24. Ngalokho yilowo nalowo owezwa lawa mazwi ami awenze uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo phezu kwedwala. Therefore, everyone who hears this word of mine and puts them into practice, and puts them into practice, ozwa izwi lami, and puts them into act, and act upon my words, and puts my word into practice. Ufana nalowo owakhe indlu yakhe edwaleni. Ufana nalowo owakhe indlu yakhe esisekelweni esiyiso. Okothi noma sekuqhamuka ivunguvungu ime. Lowo othatha izwi lami ali put it into practice. A-acte kulo. Nothi lo ozwa izwi lami ahlale phansi athi silizwile izwi, ukhulume kahle uNkulunkulu. Athi sidlile sisuthi, abuyele ekhaya afika angenzi lutho kukho konke okushiwo. Lowo ozwa izwi lami bese uyalenza ufana nalowo owakha indlu yakhe edwaleni okuyilona lona, okuyothi noma sekufika ivunguvungu ngime naye, okuyothi noma sekufika ivunguvungu, ngoba ziyafika nakokha edwaleni, kodwa uyama naye lowo. Ngabe siyafana nowakhe edwaleni? Uma izwi idanger yokulizwa kuphela, awufani nowakhe edwaleni. Ongakhile edwaleni yilo ukuthi uma kuqhamuka ivunguvungu ahambe nazo. Yilo ukuthi uma kuqhamuka ivunguvungu iphepho aphephuke. Yilo othi uma elizwa izwi angalenzi. Yilo othi uma elizwa izwi likaNkuluNkulu alithatha alisupply kabanye. Yilo othi uma elizwa izwi likaNkuluNkulu athi kungcono kube bekunomasibanibani, ngoba leli lanamhlanje belibhekiswe kuye. Oh haleluya. Yilo okuthi uma kuqhamuka ivunguvungu ahambe nazo, kuthi uma kuqhamuka abadayisa usawoti ahambe nabo, kuthi uma kuqhamuka bathi kuyaphilwa ngapha ahambe nabo. Yilo othi uma ilizwi izwi likaNkulunkulu angaliphuthi into practice, angalenzi, olalela kuphela alimsustain. Alimsustain, ulizwa kuphela lidlule. Oh haleluya, ulizwa kuphela lidlule. Asenzeni izwi likaNkuluNkulu, asikhulumeni izwi likaNkuluNkulu. Oh haleluya, oh haleluya. Oh haleluya, uthi uJesu kuMark uma ebona umkhiwane elambile. Haleluya. Chapter 11. UJesu wabona umkhiwane. Wathi uma ewubona umkhiwane wathemba ukuthi uzodla ngoba wayelambile. Lithi izwi uma esondele emkhiwaneni wathola umkhiwane ungenalutho. Oh haleluya. Kungekho okudliwayo. Oh haleluya. Lithi izwi kwakungesisi isikhathi sokuthi umkhiwane uthele. Oh haleluya. Kepha uJesu waye expect ukuthi umkhiwane uthele ngoba wayelambile. Oh haleluya. Ngoba kuyisikhathi noma kungesiso, fanele utholakala uthelile ithelo. Uma uJesu ebona umkhiwane ukuthi awunalutho, lithi wakhuluma izwi. Lona leli thina esingalikhuluma. Wakhuluma izwi. Lona lelo ongalikhuluma phezulu kwempilo yakho. Wakhuluma izwi. Lona lelo sabe ukulikhuluma phezulu kwefamily yakho. Lona lelo sabe ukulikhuluma phezulu kweinkinga zakho. Wathi mangadli umuntu kuwe, mangaphinde kudle umuntu kuwe, mangaphinde kube khona othola isithelo kuwe. Lithi umkhiwane washa waqala ukubuna same time bangakasuki kuwo, ngoba njalo izwi uma ulizwile wasuyalenza liyaqala uacta same time. Lithi wathi uma ubuna umkhiwane bamangala, ngisho abafunde babahamba naye bamangala, bathi kanti lona onjani otshela nemvelo imlalele, ngoba izwi lilalelwa nayimvelo. Uma uzolikhipha izwi, uma usulizwile, uma ulikhipha wena, lilalelwa nayizo zonke izimo. Walalela umkhiwane washa, bamangala bahamba naye. Wathi niyakwenza okungaphezulu kwalokho engikwenzile kuze kube manje asikaqali inkosi. Awu haleluya, kuze kube manje inkosi asikaqali ukwenza lokho wathe sizokwenza. Wathi sizokwenza okungaphezulu komkhiwane ngezwi, sizokwenza okungaphezulu kokwenza kakwenzile. Asilizwe nje kuphela bazalwane, asizile ukuzo entertainwa la, asizile ukuzojabulisa imizwa yethu la. Oh haleluya. Ngephasika kuzoba iphasika ya iSaturday, iFriday, mangese Thursday, ngaya lapha esitolo lapha engi-order khona kelinye isulumane. Uma ngifika isulumane lapha likhuluma nomunye ubhuti, that's my brother, he is a Christian. Uma bekhuluma naleli sulumane, uAdam ungikhonzile kakhulu ngoba ngi-order kuyena, nami ngiyime ke ngilalela inkulumo. Oh haleluya, ngibe ngikhesha la. Oh haleluya, uma bekhuluma bakhuluma about iphasika. Oh haleluya, lithi leli sulumane thina siya celebrate but ngenye indlela. Lithi inkinga yethu thina ama Christian sesikhole kakhulu izwi, sikhola izwi, siyalikhola impela izwi, kodwa asilenzi. Ngathi sengizwe konke, ngathatha amafutha ami ngizowakhokhela, ngahamba. Kodwa kwangihlaba umxhele ngaze ngafike ngaxoxa nje endlini ukuthi isulumane lithi thina sizwa izwi singalenzi futhi liqinisile, ngoba bona bezwa izwi, bafunda iBhayibheli, uma sebalifundile emalithi nikeza ohluphekayo, bathathe kulokho banakho bayonikeza kohluphe, ngoba khona amazwi eBhayibhelini angadingi ukulalelwa kuphela. Bahambe bayokwenza. Uma uthi uqala ukubheka nawe uyibuza why inkolo yethu amaKristiyeni ithatheka kancane kanti ayisatshwa. Ungaba nemoto wena bakwazi ukuthi uyiChristian baze bazoyithatha, kodwa isulumane libe nemoto basabe ukulithathela, bathi we bayathandaza. Bayathandaza, bayathandaza. Baziwa ukuthi bayathandaza futhi baziwa ukuthi imithandazo yabo iyasebenza. Owakho awusebenzi. Baziwa ukuthi bayathandaza, wena uthandaza. Abakwazi ukuthi uthandaza nini. Babona nezinto zakhe azikuhambeli kahle. Uyalizwa impela izwi laNkulunkulu, but awulenzi. You don't put it into practice. Ulizwa kuphela lijabulisa imizwa yakho, uphume ujabuliswe yilokho, ushuthe isithombo yekhaya. Change. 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 Ashintshe ukwenza. Ashintshe ukwenza. Ashintshe ukwenza. Izwi liyazenzela, liyazenzela. Wena nje ukulikhuluma lona bese liyazenzela. There's no need to put amandla. Uma usulikhulumile liyazenzela. Uma usulikhulumile liyazenzela. Lithi ngelinye ilanga uJesu, awu haleluya, lithi kwagula umhlobo wakhe uLazaro. Wagula umhlobo kaJesu uLazaro, wathi uma segulile wathola umbiko ukuthi hayi bo kubi. Waqhubeka uJesu wahlala ezinye izinsuku ezine, washona uLazaro. Awu haleluya. Wahlala uJesu wangaya. Awu haleluya. Uthe uma efika, wathi uma eqhamuka nje engangena sendlini, wabe emhlangabeza uMartha. Oh haleluya. Wathi uma emhlangabeza wabemtshela ukuthi hayi bo akasekho umhlobo wakho lobu umthanda kakhulu, akasekho. Haleluya. Oh haleluya. uJesu waqhubeka wathi okay, nimbekephi? Bahamba itshethe ufuna ukuyophosa inhlabathi noma itshe. Uma efika sekhulumile lokho akukhuluma noMartha, ngoba kuningi, kodwa wamtshela kona ukuthi mina ngikuvuka. Oh haleluya. Wathi uJesu yena ukuvuka. Oh haleluya. Oh haleluya. Konke okufile uma sekufikena kuyavuka. Oh haleluya. Waseqhubeka waya kuLazaro. Wathi uma ehamba naye uLazaro endleleni, wakhohlwa uMartha ukuthi uJesu uthe yena ukuvuka. Ngoba lento yokukhohlwa ayiqali ngawe. Lento uthi uphuma la izwi selikhohliwe already. Sukhohle nokuthi iyiphi chapter efundiwe. Awusekhohliwe already ukuthi uhamba nokuvuka. Wafike kwami ukuvuka duze kwethuna. Awu kwathi ulana, kwathi susanitsha ngoba libekwa ngayimina. Balisusa, wathi ha. Lithi wabheka phezulu. Oh haleluya. Wathi uma ebheka phezulu wathi ngiyabonga Nkosi ukuba wena ungizwa njalo, ukuba wena usizwa njalo, imithandazo yethu uyizwa njalo. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Kanti lokho kuthandaza wayenzela laba hamba nabo. Wasevele uNkulunkulu semzwile ngasikhathi ekhala. Oh haleluya. Wasevele ebubulile suka lena eBethani. Oh haleluya. uNkulunkulu wasevele emenzelile. Wasevele emvusile uLazaro. Uma efika laphana ubona ukuthi isixuku ngesisazi ukuthi umvuse ngani, ukuze sazi ukuthi akusiyo umvusayo. Wathi baba ngiyabonga ukuthi ukuba wena ungizwa njalo. Wathi ngiyabonga ukuba wena ungizwa njalo. Awu haleluya. Lithi wabhekisa amehlo phezulu. Uma haya lithi wabhekisa amehlo phezulu. Wathi uma sewabhekisile amehlo ephezulu, lithi wabubula ngezwe elikhulu, wathi Lazarus vuka. Oh haleluya. Oh haleluya. Wathi Lazarus vuka. Oh haleluya. Ngoba kwethu ukukhuluma izwi kuphela bese uLazaro uyavuka. Lithi wavuka uLazaro, weza egquma, egquma eboshiwe. Lithi wayefaswe nangeduku ebusweni, efaswe umzimba wonke, eboshiwe kungahambeki, egquma esevukile. Oh haleluya. Wathi mthukululeni ngoba inini nimbophile. Konke sokhuluma izwi phezu kwakho akusithi. Thina sikubophile, sizokhuluma ukuvuka kuphela. Sizokhuluma ukuvuka kuphela. Sizokhuluma ukuvuka kuphela. Sizokhuluma ukuvuka kuphela. Angeke sikhulume indwangu nokunuka nokunye, sokhuluma ukuvuka kuphela. Wathi makube khona ukukhanya, wayengena electricity, wayengena lutho, kwabakhona ukukhanya, kwabakhona, ngoba yena izwi lakhe liyahamba liyozenzela. Okungaboshwanga nguye kuqaqa abantu, okuboshwa abathakathi kuqaqwa yibo. Uma izwi suli-aplayele, uma izwi sulibekile ethubeni, uma izwi sulethemba, ngizomethemba njalo ngoba uyayazi indlela uzo. Ezulwini Yesu, mina ngibonge elele ngethula. Sizokhuluma izwi nje kuphela, sizokhuluma izwi, sizokhuluma izwi. Uma sisuka la, sizokhuluma izwi kuzo zonke ihibe, kuyo yonke imigoqo, kuzo zonke iy'ntaba. Sithi suka uphonse kolwandle isuka, sithi suka uphonse kolwandle isuka, sithi mnyango vuleka singene. Sizawukhuluma izwi, sizawukhuluma izwi, sizawukhuluma izwi. Limandayo, singasukuma sonke sime ngenyawo. Sizokwenza umthandazo nje namhlanje ukuthi inkosi, baba, transform our mind. Awushintshe nje ekujwayeleni, awushintshe kuzweni nje kuphela. Kade silizwe izwi phela abazalwane, izwi kade silizwe, asike sibe abelizwa nje, silitry, silenze, silenze izwi, silikhulume izwi. Ngizomethemba yena ngobu yayazi ezulwini Yesu. Yebo, ngibonge Baba. Sizokhuleka sonke. Baba wethu olungileyo, siyabonga izwi lakho, siyabonga dwala libanzi, siyabonga galabe libanzi. UnguNkulunkulu omile, unguNkulunkulu ophakeme njalo. Konke kwavela ngawe, konke kwavela ngawe, konke kwavela ngawe. Ngaphandle kwakho uthi Baba akuvelanga lutho. Dala uNkulunkulu wethu oyingcwele inhliziyo ethembekileyo, dala sonini nanini. uNkulunkulu wethu oyingcwele, qeda ukungangabaza izwi lakho, qeda uNkulunkulu wethu oyingcwele isikhonyane esidla izwi lakho. uNkulunkulu wethu oyingcwele, kuloyana loyana siyakhuleka, Moya oyingcwele. Sibe ngabalezwayo izwi lakho. Sibe ngabalizwayo balenze. uNkulunkulu wethu oyingcwele. Siyasuka ukuba abazikhohlisayo. Siba abalithembayo izwi lakho. Siyasuka ekuzikhohliseni. Siba abazolenza izwi lakho. Njengoba ulishilo. Ah, liba lethu. Ah, dwale libanzi. Ubani onjengawe? Ubani ofana nawe? Ubani ongakhuluma njengawe? Akekho uNkulunkulu wethu oyingcwele. Akekho sonini nanini. Wena izwi lakho liphula imisedari, imithi emikhulu yaseLebanoni. Wena izwi lakho liphuzisa izimbabala ezimithileyo. Izwi lakho liphula ihlane laseKadesh. Izwi lakho liphuzisa izimbabala. Ngalo uyadala okungekho kube khona. Dala uNkulunkulu wethu oyingcwele. Dala sonini nanini. Dala themba lethu. Dala uNkulunkulu onamandla. Let's be the change embusweni wakho. uNkulunkulu wethu oyingcwele nabantwana bakho bayakukhonza ngokweqiniso. Laba abantwana bakho bakwethembile wena. uNkulunkulu wethu oyingcwele. Dala uNkulunkulu wethu oyingcwele phezu kwezimpilo zabo. Dala ukusha kodwa. Babona amandla akho, babona isandla sakho. Umuhle. Uyakhazimula, siyabonga. Siyabonga Baba. Siyabonga. Siyabonga. Akekho njengawe. Oh God. Oh Jesus. Wherever you are, just lift up your two hands. Uyiphakamise izandla zakho zombili phezulu ebukhoneni bakhe. What a powerful word of God today. Ufanele ukudunyiswa. Ngifuna ukubonga nje, ukuthandaza ngibonge siphakamise izandla. Awu uNkulunkulu. But kunamavesi angezansi nje ngifuna ukuwafunda kule kuJames chapter 1 la funde khona umfundisi uMngomezulu. Uyiphakamisile izandla zakho phezulu wherever you are. Those who hear and don't act are like those who gaze in the mirror. Abayibuka esibukweni. Then verse 24, walk away and 2 minutes later have no idea who they are. Abayizibuka esibukweni kodwa uma ususuka esibukweni bese uyaflathela emzuzwini engemingaka emibili bese uyakhohlwa ukuthi ubani ubunjani esibukweni. Koshana maya hela basaya. Kusho ukuthi ngamanye amazwi, if you don't do the word of God, you are like a person who lose your identity. You don't know who you are. Because your identity, you will find it when you are in Christ. Christ is the word. Christ, He is the word. Uthi, uthi, but whoever catches a grasp of the revealed counsel of God, the free life, even out of the corner of his eyes, and sticks with it, is not distracted, scatterbrained, but a man or woman of action. That person person will find delight and affirmation in the action. Once you do the word of God, lo olenzayo izwi mayiqeda ukulizwa, uthi ke lo muntu lowo angeke kuze kube khona into engamsusa kulo izwi alenzayo, kodwa kunalokho lo muntu lowo uyawuqhubeka njalo athole isiqiniseko ekulenzeni usuku nosuku. Ma eqhubeke lenza, kunesiqiniseko sokuthi you will never have doubt, ngeke ube nayo doubt in your life, because once you do the word of God, God will reveal himself more into your life. And now I want us to pray and thank God today before sihambe. Something akhulume ngayo umfundisi uMngomezulu la, ukuthi whenever uhlala kululenza hana maya kashata, akathi kusasa, but immediately you do the word of God, if you are the doer of his word, yena automatically uletha ama-result, not kusasa, but waletha manje. Abantu abalenzayo akabaflatheli, abantu abalenzayo akabaphoxi, abantu abalenzayo akalokothe alethe ama-delays. But each and every time when you are the doer of his word, each and every time God will be your friend, uyaba umngane wakho. Ungeke uyibuke esibukweni bese ulahlekelwa i-identity, but la uhamba khona uzohamba wazi ukuthi who you are, nezimo ziyakuhlonipha, ziyawubhawa. Ngizwa abantu okufuneke babhawelwe izimo namhlanje, ngizwa abantu okufuneka kube khona izinto ey'qaqekayo, because they are the doers of the word of God. If you are the doer of the word of God, God will give you whatever that you need or you want. He will never leave you. He will never forsake you. He will never disappoint you. Actually, he will never depart from you, because when he departs from you while you are the doer of his word, he will be departing from himself. He can't depart from you. Okoshana maya hela basaya. As we are standing, simile ngenyawo zethu, siphakamisa izandla, I want us to lift up our voices. I want us to give thanks to God. I want us to make a vow that, Father, we will be the doers of your word. Sizolenza izwi lakho bekulenze. There is a part ayishilo ukuthi sishikile amanye ubusuku bonke sawasha amanetha, but ekushweni kwakhe ezwini lakho, because you have said it, sizokwenza njengokusho kwakho. In other words, masenza njengokusho kwakhe, nento engekho, azikho inhlanzi ekuseni, inhlanzi intambama, ngoba inhlanzi yasesaba isithunzi somuntu, funeka ulinudobe ntambama. But nama ngabe kusona isikhathi, uma yena eseshilo, yonke into izawuproduce lento okufanele ukuthi yenzeke empilweni yakho. In other words, you will be a person who's in season and out of season, reaping what is from God. Yeah, somebody shout hallelujah. Lento esuka enkosini iza kuwena. Somebody shout hallelujah. I believe, ngiyakholwa namhlanje ukuthi uJehova Jireh, uJehova Nisi, uJehova Sham, uJehova Elohim, uJehova Adonai, uJehova Mekadesh, ikhona into okufanele ayenze empilweni yakho. There must be a change because of his word. Alikwazi ukwehla bese wena lingenzi lutho kuwena. Malike lehla, amaketanga ayaqashuka, amasheyini ayaqashuka, iy'bopho ziyaqashuka. Uma like lehla, yonke into akade ikubambile iyakudedela. Uma like lehla, isifo siyabaleka, kuncibilika nesifo emzimbeni nasegazini. Somebody shout, "I need the word, I need the word. I want to become the doer of the word. I want to become the doer of the word." Somebody shout hallelujah. Lift up your two hands. Phakamisa izandla zakho zombili. Hanamaya kushana. Ooh. I feel God, I feel God, I feel God. I feel God, I feel God, I feel God, I feel God. I feel God. Ngiyamuzwa yena. Ngiyamuzwa namhlanje sesamba ukuthi khona izinto afuna ukuphuma iqashukile. Noma ngabe uyishiyekele lezo zinto, kodwa khuluma izwi, chapter 7 incwadi kaLuka. Wathi ngiyazi ukuthi wena unamandla ngaphezu kwami, noma nami nginamandla. Ngikhuluma izwi benze, ngiyathuma hambe, ngithi woza eze. Uthi-ke nawe Jesu khuluma izwi lapho khona, ngiyazi ukuthi uma ungakhuluma nogula ekhaya uzawuphila. Ngizwa amandla abantu ababhiliva izwi likaNkulunkulu in that essence, kuleyo ngxenye yokuthi noma engekho eduze kwami, noma eseJoburg, kodwa izwi lizodlula ama-toll gate, lizodlula yonke indawo, liyofika eJohannesburg, lizoshintsha izinto engashintsheki. Whatever that is impossible to man, but to God it is possible. Whatever that it is impossible to man, to God it is possible. Whatever that is impossible to man, but to God it is possible, because God can change what you cannot change. Lift up your hands, lift up your hands, lift up your hands. I decree and I declare, makhona umuntu ogulayo la, may the word of God, may Jesus Christ, may the Son of God, may the Lamb of God, may he deliver you, may he heal you, may he set you free. Uma khona ibophe ikhona namhlanje, may the grace of Jesus koshala Masaya ukamantala bros. I feel the anointing of Jesus. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Open your mouth and begin to thank him. Open your mouth and begin to thank him. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Deliverance, healing power. Ikamantala brosaya, kushana babasaya, enamantala brosaya, ila baba baba bayataka, kuna mama mama mama, ila baba bashata, ela baba basaya, ikenteya, ila basaya. Ngegama likaJesu, yes, kuyenzeka, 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 kuyenzeka. Jesus, Jesus. Awu! Kuyena yashane ilabasaya. Jesus, Jesus, set them free, oh God. Deliver them, Jesus. Set them free. Woo! Jesus! What is impossible to man? To you, God, it is possible.